Izwi lomzansi 98.0 The difference. Singilele babudebe sikwamukele. Sibingelele magatsheni. Yes, babudebe sikhuluma la nje indaba le yesithembu. Lento yesithembu ukuthi idinga ubuchule kangakanani. Ngiyamuzwa nje ungqobethi hayi wonke amadoda wathatha izithembu noma lawa angakwazi ukuthi athathe izithembu khona ezoba nepeace. So lento yesithembu nokuthi mayine inkinga ngalazo kwazi ukuthi abalekele ngala ukuze ezoba happy ngala ukuze ezoba nepeace ngala. So lento yesithembu idiphu kangakanani? Ngiyabonga magatsheni. Okokuqala nje engingakusho ukuthi indoda ayibalekeli inkinga zomzwayo. Ngamanye amazwi umfazi akayona indawo yokuthi mawunenkinga komunye umfazi bese ubalekela komunye umfazi. Isithembu sinezathu zakhona sokuthi isizathu sokwakha isithembu ukuthi kwande umuzi okokuqala bese kuba futhi uthando. Mhlawumbe umunye umuntu bengalindela ke ukuthi ke ngahambisa uthando phambili bese ke ngilandelisa ngokwakhiwa komuzi. Inkinga yenkinga laba abantu abaqale behambisa uthando phambili bese kuyima becabanga ngokwakhiwa komuzi ibona laba bantu uthola ukuthi ekugcineni uma mhlambe umfazi mhlambe segula thola ukuthi useyamshiya noma sekubanjani. Kanti uma siqale ngokuthi sifisa ukwakha umuzi noma ngabe kuthiwa ke lama hips engangiwabonile noma ngabe kuthiwa uya excel amayehleka ihlathi facaka zombili akusekho kodwa funeka kusale ini na lento esiyibiza ngokuthi ukwazisana khona ukwazisana ke akuphelelwa isikhathi kodwa ama hips nefika ngokuzobuzakala nje ukuthi umthandelana uthi ama hips akhe uyabona ke manje isitho sakhe sinqasa kumangasekho usho uzohamba. Yes, ingakho ke kule ndaba uma ngabe umuntu engena esigabeni sokuthi usefuna ukuganwa. Yes, izinto lezi izona phela ezenza ukuthi ke umuntu wesifazane be attractive indoda ikwazi ukumlandela. Imvelo isho njalo. Ingakho ke kuye kuthiwa ke noma ubani mayikhuliswa usuke ekhuliselwa ukuthi engalawulwa imizwa kodwa elawulwe yini na umqondo. Indlela isikwenzi imvelo isikwenzile okwayo kwaba nezinto esithi thina siyayithanda kodwa sibe sihalela empeleni. Kuyo indlela leyo eyakhona kwakhiweni komuzi kodwa ihamba iphele kodwa funeka kubuye kube nezinto ezingama qualities ezikhona eziphakathi lapha kwakhiweni kothando ukuze umuntu wesifazane nomuntu wesilisa wakho umthande ngisho ngabe kuthiwa sekunzima kangakanani. So le yesithembu ngiyabona ukuthi idinga ubuchule bangampela fanele ukwazi ukuthi futhi ube umuntu okwazi ukuthi ubalansise kahle izinto zakho. Sike sakhuluma lababudembu ukuthi awukwazi ukuthi uthi hayi mina ngiready noma ngifit enough for isithembu ngizokwenza ongikwenza ngapha ngizokwenza nangapha. So manginenkinga ngala ngiyagijima ngiyengala I think ukugwala lokho ukugwala indoda nje ayibalekeli inkinga kungasakhathalekile kulezwe inkinga zivela kuphi na inkinga nje mhlambe ivela empilweni inkinga zomuzi wakho mawuyindoda okungenani kungamani ungayi la kungakho khona inkinga uyolungisa le uyokwenza ukuthi kube nokulunga umuzi noma ngabe kuthiwa awukho kodwa ushusu ulungile. Ukhona lento ke futhi ke udle abanye abantu abeke beyisho ibuke mina ukuthi Nkosi yami bandla abantu bayenza nje kodwa bengazi benzelana lento yokuthi hayi mhlawumbe ukubalansisa singasho njalo bathi uchaza lokhu kokuthi mangenza into ethize kumagatsheni nokumakhati ngokwenza into ethize efanayo ayikho lonto. Into yokuqala nje kwabona abantu besifazane esikhuluma ngaba abafani abathandi izinto ezifanayo. Umuntu uma ngabe uthandana naye uyazama ukucinga emqondweni nanokuzama ukuzwa ngakolwakho uhlangothi ukuthi izinto manizenza ngoba awuzenzi wena nizenza nindawonye ebese niyabonisana ke ukubonisana kwakho noMandlovu nokubonisana kwakho noMakhati impela ngeke kube nemphumela efanayo. Ngakho ke ayikho lonto ukuthi uzobaphatha ngendlela efanayo uzobaphatha ngendlela abathanda ngayo bona abafazi ngoba inhloso yayendoda ukuthi ijabulise umfazi wayo ngoba uma ngabe
lapha ukhuliswa kwenziwa into ekuthiwa umchambuzo uyatshelwa lapha yana into engasenzeki-ke isikibe isimanga kuthina abantu behlise ukuthi umuntu mayikhuliswe etshelwe ukuthi cha njengoba umuntu wesifazane ezokugana mhlawumbe eneminyaka engama-20 noma engama-25 usasalelwe mhlawumbe iminyaka mhlawumbe eyishagalombili ephila empilweni okusho ukuthi indawo okufanele ejabule kakhulu ebe yiparadise yakhe yilapha agane khona noma yilapha endele khona okusho ukuthi kumsebenzi wendoda ukugcina umfazi ethokozile awukwazike uve soqhamuke nemoto uthi inkosikazi wami nansi imoto ozoyisebenzisa you understand kodwa lokho ama surprise ngiyakubona kwa ama surprise noma ngingene khona mina bangikwazi kodwa engathi ngizwa kuthiwa uyazama ukuthola ukuthi ubuhle yini engamjabulisa ngayo umsurprise ngento nayo azoyijabulela awuqhamuke ngento nje mhlambe nanga ngezokwazi ukuyijabulela ngale kwalokho uma mhlambe kunemoto afanele isebenzise uyasho ukuthi cha nkosikazi wami ngoba umsebenzi wakho ukukhipha ebusuku uyabona so angithandi ukuthi uthatha isikhathi eside ungafikile ekhaya ngoba nami nisuke sengijabulela ukuthi ufike ekhaya sizodla ngicabanga ukuthi ngikutholele imoto bese uyasho kuyiphakamiso zakho ke ezithize ke bese nenza ke uhlengihlengiso nikhulume ngalento enizokunikeza yona kodwa nje ukuthi cha mayalo ngimthekele uMercedes nalonzo umthekele uMercedes yenzeka nizokwenza lokho ngimthekele uMercedes lo munye ufanele ukuthi ngimthekele H1 indaba na ngoba unezingane eziningi lonengane ezincane so angeke yini kusabaxabanisa lokho babudemba uthi ha indaba mhlawumbe uMarket nathole enkulu kangaka mina ngithole encane kangaka imoto no izinto ziyaxoxwa angikhumbula ukuthi ngabe kumfazi onengqondo uma nizofike nixoxe into naye naye esho ukuthi hayi ngakujabulela ukuthize ebese mayesebona uMandlovu esethola okwekhethelo ebese ethi yindaba nina mina ngakuthola okwekhethelo enganixoxele nje washo ukuthi ufisa kuphi washo ukuthi ufisa kuphi mhlawumbe kwesinye isikhathi kungenzeka mhlawumbe lokho kuthiwa ibudget mhlawumbe uhlelo mali lokuthi ngino 50,000 engifuna ukuspenda kumakhathi ngemoto nokuMandlovu no 50,000 kodwa seso negotiate ukuthi lo 50,000 uzospenda kanjani angithi imali ngalinganake okay lapho ke uma singayi ngokuthi lo unabantwana abangakanani azilokho ehamba nabo tholakala ukuthi uMandlovu uthi mina baba kodwa bengithanda mina uBMW okay ke bese ngithi ke inkosikazi yami njengoba kodwa ibudget benginawo ke bese hayi ya mina nginawo u20,000 ngawunezela uyabona phela abafazi mabeganile mhlambe omunye usuke engaqashiwe omunye usuke eqashiwe noma beqashwe bonke kodwa basuke bengaholi imiholo imali efana yini bengaxabani nesimo sohlelo lemali ukuthi ngahole encane bezoxabana na sebiyakuhlukumeza ngoba ukhulumile nabo navuma enye into ke eyenza ukuthi abantu bexabane kuba isikhwele umona ukuthi ngeke mina ngihambe ngemoto ethize kukhona ukubese ukuthi umnakwethu epepenyeke ke moto ethize sekuyacaca ke lapho cha lokho kwenzakalayo ke sekumane nje sekumona right mhlambe babudembe asibheke nakulolu naleli side mhlambe siqale la ukuthi asikho isithembu seintombi isithembu abantu abasuke sebecacile ngiyabonga kamagatsheni kakhulu isithembu umfazi owamkhiphela inkomo waphinde futhi wacacelwa uyena lo mfazi waphelelisa konke ngoba ngeke nje ungitshele ukuthi ungathi ungakamqedi kwalo mfazi ungakacacelwa wena ebese uthi futhi uvuna futhi manje ukuthi ukwazi ngoba indaba zomuzi wakini uyixoxa nomfazi oganekini uyabona ikhona ke lento le yobusoka yokuthi ke ukuphendla indlela eyaphambili yokuthi uma sengiphakamisa singamhlukumeza njengangahlukanisa sathi khona umshado kukhona imarriage kukhona lokho esithi wedding kuyahlukaniswa ukuthi ngeke nje ngithi ngivuka vale engakaze ngibe nentombi ngathanda umakhathi noma ngathanda umngamo umazuke ngingenayo intombi yabo sengengakuphalula ukuthi mina intombi mina zami samaduke ekhaya zihlanu
uyabona ke manje umfazi wami ngimthathe intombi nazazi uma uzothi wena uvuka vale beshimane bese uthi uzoqala ube yisoko ngoba usunomfazi wazi lo mfazi uyamhlukumeza ngoba ubekade engayazi lonto ukuthi kanti wena umuntu wabafazi thina nje sathi mazigola sasaziwa ukuthi soba ngeke futhi nakancane sibe nenkinga nangaloduso ngeke futhi mhla siphakamise sesiyathatha umfazi ethi ngiyahamba mina sengiyekhaya ngoba ngikhuluma ngento ayaziyo yilokho kokuxoxwayo okuthiwa umshado ukuthi ena mina ngoba uyangazi nje mina ukuthi ngumuntu wabafazi bese cha ngiyakwazi umuntu wabafazi uthi nami ngiyakuthokozisa sibe namala kwethu imnandi ke lonto ayihlukumezi umuntu futhi kodwa ukujikela umuntu esiswini njengotshwala umtshele ukuthi awu sithando sami ngiyakuthanda futhi mina ngithanda wena wedwa akekho omunye ofana bonta uzosuka ke lapha ekugcineni usekhona manje ofana naye akithi yabo qala lapho ukuthi uthiwa indoda kusho ukuthi ayibanganalo iqiniso usuke liqaleni yes so nje istory sakho sibeke isicacu usaqala umuntu wesifazane engakangeni engaka ungakamloboli lengakalobolani naye ukuze ebe nendlela yokuthi ethi cha mina ngeke ngikwazi ukulungisa isithenjini ngoba angisijwayele nesizwe sakithi futhi nakithi angase ngisibone futhi ngizwa kuthiwa isithembu sinomsindo uyabona ke ebese ebe nethuba hayi umuntu ozofika umhlukumeze engasenayo indlela yokuphuma ngoba phela mase kugcagciwe akusekho sihlukaniswa angithi ke sofanele manje ehlalele manje umgomo wokuboshwa umuntu etowesiko kodwa ebe ehlukumezeka ayilungile lonto leyo ngiyabona khona ngisho umlaleli onombuzo uthi Buhle ubab Ntembe akuvamisile ukuthi umuntu osifazana abehlaza uma esesithenjini uyabalula ukuthi uma bese sithenjini akuvamisile ukuthi abehlaza obahlazi lo osuke yedwa ngoba usuke sejwayele nje ubuchaza ubab Ntembe ukuthi hayi ngingedwa manje so mase kuzomunye futhi sekwehenye into suphula isithembiso ukuthi wawuthe nje uwe akekho omunye angithi usuke umchukuluzile ngoba kade uhamba umamba ngocicane umtshela isithanda sami ngabona wena nje emhlabeni yabo kanti funeka umuntu wesifazane umshele unentombazi aziyo ukuthi wena unento ekuthande ngogazi lakho uyakuthanda ebese yambuza ke ukuthi ke magatsheni ungathanda yini ukuthi ube unkosikazi wakithi ebese ethi yena hayi anginayo inkinga bese uyambuza ngoba mina uyangazi ke nje ukuthi ngumuntu abafazi ephinde futhi yena ethi anginayo inkinga ungamsukeli nje uyabona entweni vele yena abakade engayihlele kona unethuba lokuthi uyangena noma kangeni kungakalotsholwana imnandi ke lonto isithembe sinjalo ngeke sibe nomsindo futhi ngaso sonke isikhathi mawuyindoda afanele kuhlezi ume amaqinisweni iqiniso lihle ngento yinye ukuthi bawumtshele lona ukuthi cha usephutheni uyakwazi ukubona umuntu ngisephutheni kodwa futhi bawudlala ngayo uyakwazi ukubona umuntu echa lapha ke kudlalwa ngami ke lapho shame Alright ubab Ntembe ngicasi nje hayi usuyinabile iyacaca nokade ngamcacelile simcacelile vele ke futhi akusizina sonke akusiyona wonke umuntu odalelwe into yesithembu akhona amadoda asho ukuthi hayi ngiright kulo yedwa ngingaphatha ikhanda for more especially for umuntu ongakwazi mhlawumbe ukubeka kahle amagama akhe mhlawumbe ongakuthandi nje ukukhuluma angazi noma mina nocabanga ukuthi lento yesithembu ngazi usiyakhulumisa fana uchaze fana uhlezi uchaza indaba kunjena ayikhuluma isineze Buhle yabona nje thina saqhunywa zintombi besiqhunywa zintombi nje kahle kamnandi ume nentombi uxoxe nayo uyabo uyibizile enye ukuthi wena uzofika ngehora lesibili uthena enye uzofika ngehora lokuqala uma lo efike engakashaya ihora lesibili noma efika early yebo phela uzomthatha lo waya umbeke endaweni efanele umtshele ukuthi cha ke kwenzekile ukuthi umabani waba nenkinga yetaxi endleleni ngicela ungibekeza kancane ngisakhuluma naye ayekho inkinga khulume hayi thina siyakwenza thina sisinsizwe thina futhi ngisho madoda akaphumulo abona makukhothile bab Ntembe angizwa khona sikukhothile lento okuthiwa ukuhlanganisa abafazi mhlawumbe ngomuthi noma mhlawumbe ukwenza amanyaza ngomathize okwenza ukuthi mhlawumbe abantu ube nethonya uma ukhuluma izonto zonke lezo mhlawumbe abantu abazenzayo
kodwa akuzona izinto noma izinsika zomuzi. Izinsika zomuzi zitheni kuphela ukuthi ube nama skills e leadership, ukwazi ukuthi uhola abafazi bakho nje, abafazi bakho futhi because ezeyesho umfazi ukuthi ayi ukuthi isigebengu sami ngoba kufanele ube isigebengu, kodwa ube isigebengu zesezinto ezakhayo. Uma isigebengu uxolisa Buhle ukuthi hayi wenza iphutha wenza iphutha mhlambe nje mayethi ena, kodwa yena engaze ubungibizelani mina ngo1 kanti uzofika ngo2. Cha, akubanga inhloso akube yimina, futhi uyena obe nenkinga ye transport, naye futhi akube yisehla esehla siyazi ixolisela mnandi kabi ukuthi uthe umfazini niyazi ixolisela nomkakhona osobalana bona ukuthi hey bapembe hey but nje I think mhlambe budinga nje busho ukuthi budinga ubuchule yonke lento le, because uma ungenabo ubuchule siyotatazela ke manje usuyaphenika ukuthi okay nangu sefikile nangu seyafika naye awusazi ukuthi wenze njani. So uma ukuthi umuntu onobuchule wazi ukuthi uhleze ukwazi ukuthi uaddress into yakho ngisho athi wasekukushubela. So nje lento idinga ubuchule kukona konke nje. Kufana nani Buhle, kufana ukuthi abantu mawunengane nabo nalo unengane ngabo uyaplana ukuthi okay lo sicela ukuthi ufike ngolwesibili, yabo lo omunye kade lokho kufonela ukwazi njengoba nje inetwork ibheda nje, kodwa unenkinga niyagona akasezofika ngoba ethi ngizothi ngiyafika kukhona umnakwethu uzofika kukhona umnakwabo behlale bobabili lapha nomnakwabo bebhekisana ingane egulayo. Yeah, understand. Ayi njengoba sisho ukuthi inabantu bayo, so mhlambe nje inabantu bayo khona basho ukuthi awu mina never, yabo nje ubuchaza nje babutembo umuntu azange ngabalicoshela inkukhu mina ngeke. Yebo kunjalo impela Buhle. Umuntu mayethi lingabacosheza izinkukhu ushuka esho into esemzweni yakhe, into vela angakaze ijwayele futhi into angakaze vele eyibone, noma ifika out talent ethi hawu ngeke kusekwenzeke. Kanti abanikazi bayo ingakho ukuthi kufanele ukuthi uzame ukuassociate nabantu besifazane obabona, ngoba uma unento ezihlanu vele ngeke zigane zonke, kodwa ukwazi ukungatholi ngisho ababili nje abazoba abafazi bakho, ngoba phela uzobukhetha. Bakhona laba bathi ngawela ngacoshwe izinkukhu bathathu bahambile lapha, khona laba babili abathi ngeke liwe licoshwe izinkukhu ilanga sikhona. Bona-ke laba bafazile basalayo kufanele ukwazi ukukhetha phakathi kwabantu. Ukhethe ebantwini oyedwa abantu ababili uzogana. Mangabe unentombi embili ngeke vele ube lesiqiniseko uzoba nabafazi isithimo, ngoba vele luzohamba. Kodwa mabe yishumi ba right impela ngeke kwenzeke ngabathuli ngisho ababili, ngabe uyishwa lelo ngakwazi ulazo ukuthi lashona ngabe bebabili abafazi. Ngabe ngaka babudemo. Uyayibona ke. Mina nje Buhle ngabe kwenzeka ukube ngangabushiwe umthetho wesonto wakithi ukuthi ngangibahlonipha abazali bami. Kuyibona abathi ingane yami asifuni isithembu, uyabo. Manje ke ngami ngangathandi ukulimaza umoya wabazali bami ngoba ngangibathanda, kodwa ngathi sekuhamba isikhathi sengihleli nobaba baba esegula umama engasekho, uthi ubaba yazi ungabi namfazi unisibani isizungu usuhleli manje. Ngathi mina baba uma uthanda phela ngakulobolela phela umama ozohlala naye. Wada kodwa ngani yami, kodwa ngabe ngisamenza nje sengikukele nginje. Yes, ngase ngiyamtshela ngase ngithi kodwa baba uyasibona yini kwesinye isikhathi isidingo sokuthi kufanele ukuthi omama bebe babili, uyabona, ukuze uma ngabe kuhamba omunye ungabi nesizungu sokuthi manje ingane ziyadlala lapha eminyango eseningishiya ngedwa. Yabo kanti kube khona umancanana, khona amancanana. Alright, babudembe kulungile. So futhi manje sithathe imibuzo yabalaleli ukuthi kune izathu ihlukahlukene, so siyezwakala lesa ukuthi ubalekela inkinga ingakho ukhetha ukuthi ube nabafazi abawuthi kuyezwakala mawuthi ngifuna ukwandisa imizi noma mhlambe ngiyanithanda nobabili ngendlela efanayo yonke leyo nto. So mhlambe ilanga lento ukuthi kuyenzeka ukuthi uthanda abantu ngendlela efanayo
akukho indlela ukuthi khona kuyadlulela khona omunye ufola ando omunye noma kusekusayona nje amanga ukuthi hayi thana indlela efanayo. No, ngathi nje na abantu awukwazi ukubathanda ngendlela efanayo. Kodwa uyakwazi ukubathanda ngendlela elinganayo kunomehluko ke la. Okay. Ya ngoba lo omunye umthandela njengeingubo zakho sokuyigqoka yabo. Kukhona la obona khona ukuthi okay mangigqokela izingubo ngimesha lapha lana yabo. Kusho cha angigqoke zona ke. Okusho ukuthi sikhona isidingo esinazo. Uya understand? Nalomfazi unesidingo anaso, nalomfazi isidingo anaso. Yabona nje masikhuluma ngondlunkulu umfazi oqala. Undlunkulu umfazi oqala ngokwesintu uma ngabe kukuthi unondlunkulu busuba nekhohlwa awunasi isithembu. Unesithembu masebe bathathu ngoba lo wokuqala unina wabo bonke labalandelayo. Okusho ukuthi lo ubaluleke ngoba unina wabafazi. Ikhona lapha abakwazi ukuhlala khona bedinga inkinga neyinkinga eyisuke mhlambe zidalwa indoda yona leyo ngoba nawa amadoda kuyenzeka engakwazi ukuyiphatha bebike uma umkhulu ukuthi kodwa baba mayiphatha ngalendlela uyazi baba ushele ingane esikole ikhona ke la kuzothi mangabe bekubiza abafazi bese bekubizela endlini enkulu kumfazi omkhulu ukuthi cha baba kanomthandazo la konke engizwayo naba abatwana awabathatha wazobafaka lapha kumina bazogana bakhala ngokuthi ulishele ingane esikole yabona bese kubonakala ke ukuthi ke ngabe uyatalatshwa na noma kwenzakalani. Yebo. Right ngibona naye imbuzo yabalali so umama omdala noma undlunkulu yena osuke esefana nomzali kuwena yena osuke sekululeka uyena osuke sekwazi ukubhelela inkinga zakhona la ekhaya. Yebo kukhona into ethiwa isifoce yakuhleni okuthiwa na kanjani umfazi wokuqala kufanele efake isifoce isifoce yakusona isibhamba elokho kunciphisa inkwababa isifoce yibhande lokuzila eliba ngaphezulu kwemvunulo leyo lakhiwe ngomsingazana uma kuthiwa abafazi uqinisana isifoce ingoba kubona sekuneyinkinga ezikhona ngaphakathi egcikeni ekhawuthi abafazi beqina ilapho ke otholakala khona ukuthi ke noma uma ngabe umfazi esebophe isifoce eyakusokhaya ethi baba kaNomzamo ngizwa engathi noma ngibona ngathi lapha ekhaya usuthatha inyathelo zokwenza izinto ezithize bese ethi yebo nkosikazi bese ethi kodwa abanikazi bomuzi ngibone ngathi ngeke beyithande le nto esho afica amangcwaba uvuka imimoya yekhaya imengame ingakho abantu abadala uma bebona ukuthi baphelelwa isikhathi sokuphila emhlabeni bethi kodwa ngani yami sesengase sihambe singaganiwe ingaba babona khona lokho ukuthi wena kusho ukuthi umuntu kube sebehamba ungaganiwe kuzobe sekuphela ukulawulwa kwakho kusho ukuthi wena uzoyilawula kufanele kube nomfazi ozokwazi ukulawula eqondise ekufake endleleni esingathi indlela yokwakhumuzwa lapha ekhaya afase sifoce abe strong. Yebo. Right nangumbuzo umlaleli I think kodwa sikwazi ukuphendula emva kweindaba zokubumbana ihora le-10 futhi sibingelele Buhle Ndlovu Ntembe ngicela ukubuza ukuthi iziphi izinkomo uma kushadiselwana eziyimpoqo ukuthi zibe khona kufana nokuthi umshado noma mazi ingekho kufana nokuthi umshado awukho and inkinga inkinga ushada yini kukhona noma ungakwazi ukushada ngicela befuna ukusho njalo ngeyimbuzi kuphela noma nje ngembuzi yokukhipha umakoti kubo nokumamukela emzini ngethembe kuyezwakala angithi nje alukho udaba lwenkomo kakhulu ekuganiseleni udaba lwenkomo kakhulu lulapha ya ekhishweni komfazi ngembuzi eyiswa kubo kwendoda noma emzini bese emukelwa ngala ingakho ngake ngathi ngibone ngathi kulana sike libalekile ukufaka umakoti enkampeni makafaka umakoti enkampeni sekuphelile ngaphandle uma ukuthi kunevumelwano engafezekile engxoxweni lokho esithi ke ezamalobolo ukulobola ngakuchaza yini ukulobola khona ukhipha inkomo elihlobo esihle sokuchaza mambuye indabeni sibonga kakhulu Raselbombeneke ihora le-10 emsakazweni wakho izolo mzansi 90.0 FM sekhona ukuphiwa kwamasonto neindaba zokubumbana kwehora
Alright, umsakazo kwezelo Mzansi 98.0 FM 600 isigaba sesithathu sohlelo. Sibonga kakhulu kunokuphiwa wakamasonto na kanjani malikamanqa ke ihora le-10 ezobuya azogcwalisela imizuzu ke nje iyisheka lonye kuphela ke libumbene ke ihora le-10 njengoba seyishilo ke insimzabelo ukuthi sinayo babtembe ukhonela wena nje ukuphendula nje imibuzo yakho noma ngabe ke phike la office ucaciselekazo khona kwezesintu amaphupho asiwathathe babtembe. Ngiyabonga kakhulu Buhle, sizoqedela nje umbuzo womlaleli ngoba mhlawumbe uzomangala ukuthi ingane indaba yenkomo ngiyibusile eceleni. Akhuluma ngembuzo ukuthi ikhishwe kubo kuziwela. Bekwakwenziwa uma kuthiwa kwenziwa lokho okuthiwa ukwenda kwentombazane. Kuthiwa intombazane nje uyise wayo ukuthi cha ihambe yokugala lapho ngokwakho kwakubuhlobo kwenziwe lokho ke. Endulo ke futhi sofakazelana njengoba indaba yenkomo nje ngingayiphathi lo mbuzo kamlaleli kwakuganiselwa nangamathanga nangoma yini obhatata kwakuvele kuganjulana kanjalo uma ke ube ngaphandle komuzi wendoda ube uzocela ihlobo esihle kusho ukuthi umemeza ngezinto onazo ngamandla nawo ebese kuyaxoxiswana ukuthi ingxoxo zamalobolo kusukela enanini uyise wentombazana abeyibekele enhlizweni yakhe nalokho eniza nakho bese kwenziwa lokho kuthiwa ukuhlangabezana kuhle kuthiwa ama adjustment ukuthi nithini ngalapha nangala bese kuvunyelwa ngelobolo ke lelonke uma ngabe ukuthi uyise wentombazana njengoba ngithena empilweni khona ukulobola lokho kodwa kukukhonga umlilo walapha ekhaya ukuthi kube nobuhlobo kwakha ubuhlobo khona ukulobolelana ukhipha inkomo uma ngabe umnumzana wayibekela inani lenkomo ezihlanu nawe wamemeza inkomo ezihlanu usukumanelisile malana nokuthi ingane yakhe sengahamba weganisa kuloko kushoyo ukuthi ucela kwakhe ihlobo esihle kuthiwa ke ukuganiselwana lokho ke kodwa uma uze ngenani elingaphezulu kwalokho uyise wentombazana beyibekele khona enhlizweni yakhe noma inkomo engaphezulu yilokho okubizwa kuthiwa ulobolile. Right, ngiyathemba ukuthi umlaleli ucaciselekile. Siyabonga kakhulu for iclarity babtembe. Sinibingelele Buhleno babtembe. Ngicela ukubuza kuba babtembe ukuthi uma uyintombazane ngingena umuntu omdala emndenini uzalwa nezinsizwa uyintombazane mawenza umcimbi ubacelile kusenesikhathi bevele bengafiki bobabili ususithengile izinto noma usuyithengile nje izilwane zomcimbi konke sekuphelele kumele wenze kanjani? Ya umlaleli yona ke yenkinga leyo ukuthi uma uyintombazana ukuthi konje uma uyintombazana wakahlobolo nomcimbi wenza kanjani umsebenzi wena uyabo ngoba uma uyintombazane umsebenzi uzokwenziwa umkhonyana wakho noma indoda wayigana kodwa uma ngabe kumsebenzi mhlambe uyintombazana wazala umlanjwana wazala ingane ekhabonina lo msebenzi still awenziwe wena wenziwa womalume bengane ngakho ke asikhi indlela yokuthi uthi wena uyintombazane wenza amalungiselelo ukuthi kwenze umcimbi engane yakho ebese bengafiki kanti umcimbi wengane yakho ufuna ngabe wenze wena kini la omalume bakho oyise omalume bomntwana bekhona akukho indlela kuleli gama lokuthi uma bengafiki ngoba vele bakhona ekhaya. Oh okay. Okay, sanibona Buhleno babtembe ngicela ukubuza uma umuntu eseshonile kuyinkinga yini megwetshwa megwatshwa engakhishwanga amathumbu emakhazini no uma engcwatshwa becase ufuna simengcwatshwa yes kuyiphutha elikhulu lokho kwenzakalayo ukuthi mhlambe kokuthiwa ukuhlinzwa kodwa kwesidumbu kusuke kunenhloso eningi abanye abathi mhlawumbe kusuke kulandela umnyombo ukuthi yini imbangela yokufa kwakhe okay kodwa lapho kumuntu kusuke sekunesici okusho ukuthi kufanele ukuthi umuntu mangabe ezongcwatshwa esekwenziwe leso sekuneso sici egezwe aphambi kokuba iyongcwatshwa ilokho engikusho phela. Rase sengibingelele emsakazweni ngicela ukubuza ukuthi ngingawenza yini umsebenzi wethongo ngembuzi etheniwe o eyake yalimala yaba nokukhubazeka nje okuncane. Ngiyabonga imvamisa asisibuyele lapha ke manje uma ngabe uzokwenza umsebenzi wethonga ngithi wenza isiko lokugeza inkamba ilona isiko lokugeza inkamba
kuthiwa endulo kwakuvela ngisho umbala wesilwane okumele ukuthi mawusebenzise ngamanye amazwi abantu abadala ibona ufuna behambe phambili ukuthi mawenziwa umsebenzi wabo kufanele bathanda bona ukuthi engathi ungenziwa kanjani akuye kungayi ngokuthanda kwakho lokho ngonamathisela entweni engake ngayisho imbuzi enesici sakhula sitshelwa thina ukuthi hayi ayiwenzi umsebenzi imbuzi enesici ngoba kuthathwa ngokuthi usuke vele kwawena usulahla nje ungasayidingi ngoba inesici okay kodwa kukhona futhi engangakubalula ke ngathi mina ithongo uma into lingayithandi liyayihlakaza noma ngabe kuthiwa ibukeka inhle kangakanani kanti futhi uma lona ithongo liyithandile leyo nto leyo liyayiqoqa ngisho ngabe kuthiwa ibonakala ukuthi imkangakanani futhi uma lingayithandanga liyayihlakaza ibonakala inhle uma ngabe ibonakala futhi ukuthi imbi ithongo lona liyayiqoqa iyenzeke noma ngabe ibonakala ukuthi imbi kangakanani ilokho ke engikucacisayo ngakhanya amanye amazwi sikhona ezinye izimo esike sithina hayi ngokwethu akulungile ngokubuka ukuthi thina ngesiyithande lento kanti ithongo lona luzoyemukela engakho ke ngithi ke libalekile isiko lokugeza inkamba okuyilona esithi nathi noma sine syllabus yamasiko kuvezwe izindlela zethongo zilayela ukuthi yini noma indlelani elifuna ukuthi kwenziwe ngalo emzini walo Right singicase nje sosasumlalela beyedwa lapha ku WhatsApp bese sibheka nalapha ya eincingweni ku 0604807164 usingelele Buhle Ndlovu ngiyaxolisa nje ukuphuma kancane esihlokweni ngicela ukubuza kuBab Ntembe ukuthi umuntu oncelisayo uvumelekile ukuphuza umkhucululi ongashiyi lutho so phela lo muso sigijima yebo akunankinga kodwa ke ikhona ihelpline lapha neBudleleni kusho ukuthi bakhona ukuxakile uzobuza khona ngoba kulolu hlelo la ilona sigxile khona kumasikweni impela senzela khona ukuthi ngoba isikhathi sincane abantu abafuna ukubuzwa kwamasiko bengagcina sebevaleleka mhlambe ngezinto ezingekho kusihloko samasiko ethu right sesanibona ngimxolelele Bab Ntembe ngoba uxolesile yebo mama sesanibona ngicela ukubuza Bab Ntembe umakoti olotsholwe kwaphelela kwase kubaleka indoda yamala enabantwana la ekhaya sekuqoqwe ngisho amacansi okuzobeka ukuthi acace lungiswa kanjani noma kube sekuphela kanjalo sisize baba imndeni ihlangana ngokuthi aqhutshekwe asazi Yabonga kakhulu kuye kwenzeke ke izinto ke lapha nicabange nani ukuthi yini eyenze kwenzeka lesisimo esifana nalesi mhlambe uma kukhona isimo sokwelapha nimcela umntana omuntu ukuthi ngicela ukuthi nike linde kancane ke nizama ukulungisa isimo sengane yini uma kucaca ukuthi cha akulungi nimkhulule umakoti akukacacwa ngithi ehambe ke mhlambe eyogana kwindawo ukusho ukuthi uphoxekile uyafana nomuntu ozaliswe indoda yamshiya kanjalo bese ehamba ke yogana enye ke indoda ngoba ngeke sithi akangenwe ngoba umufu saphila sekungaze kumaye buya ebese kufa abantu ekhaya egcekeni Alright so bambe incingo engabe yini ehlambisa ukidale konke lokhu cause kuye ngazothi bebeyimisele bobabili sekuze kwathengwa namacansi uthi ayikuzocaca manje shothi nje wavela kwaba nesimo esisheshayo but ke asikho lapho sothatha nje umlaleli ku 0604807164 sizokuthi uthini wakho umbuzo ngokukhulu nje ukuphuthuma ngenxa yesikhathi 0604807164 okanye nje usithumelele futhi umyalezo wakho lapho ku WhatsApp 0638208448 izilomza sawubona nithatha abantu sisibuhlele Bab Ntembe uRoxlo yebo yebo sanibona Bab Ntembe ngithi Bab Ntembe mama ikakhulukazi sibona abathanda imbali mhlamba awubaxwayise ngeimbali lezi abayitshala egcekeni khona lezi imbali lezi ezikhalubisi engadingeka ukuthi itshalwe egcekeni ngoba lesikhathi ikhala sidinga abalekeleli abasisihlahla lesi sikhalubisi sidinga abalekeleli abazosikhalisa kufanele sikhale Bab Ntembe sidinga abalekeleli bazosikhalisa kufanele sikhale ukuze kube nesifo egcekeni bese siyathokoza umuzi ugcina uphelile njengalesi sihlahla lezi izihlahla lezi othuma ngabe uvuvukele bese kuthiwa isebenzise njengebohlololo necemamlilo
ngoba kahle kahle iqiniso lithi into elapha ayibi segcekeni into lezi kuphela okufanele ibe segcekeni neboza siyalitshala nje egcekeni kahle kahle kusho ukuthi abangaphambili balinikeza ithuba base belihlola babona hayi kusho ukuthi alinabo umngozi awubacacisele ihlahla efanele bese egcekeni ba yabonga. Ngiyabonga kakhulu baba uRoxy. Sake sakhuluma ngalesi sihloko seyihlahla ejalo egcekeni, ihlahla engangena egcekeni. Ohlekweni lalibizwa kuthiwa isikompilo kona lo msakazo. Okay, lasichaza ukuthi kufanele iqapheleke ihlahla engene ekhaya nehlahla engangena ekhaya. Well again, uma ubaba uRoxy ekhuluma ngokuthi omama bayithanda imbali. Mina ngisanda kusho manje ukuthi kufanele kwenza ngakho konke osemandleni ukuthi umuntu wesifazane yamthokozisa uma ithanda into ube nesiqinisekiso sokuthi uzoyithola. Uma ngabe engezwe ithola kufanele echazele ukuthi cha ke mama esisihlahla ngeke sikwazi sizokwenza umonakalo uthize ngaphakathi emndenini wethu mhlambe bese khetha kwesinye noma mhlambe kwenye imbali ezovumeleka ukuthi ingene ngaphakathi ekhaya. Wena umnikazi umuzi impela owumeluleki noma ohole egcekeni okudinga ukuthi ukwazi lento kuyihlalula ukuthi okuthize kumukelekile okuthize kumukelekile. Soqhubeka nje sithathe incingo zakho ku0604807164 siza ukuthi kuthina wakho umbuzo sikhulu nje ngokukhulu nje ukuphothoma ngenxa yesikhathi ezisawona. Yebo uMasango lemolweni eMaromeni. Yes baba Masango. Yithi inhlawulo efunekayo uma ukuthi umakhoji ukhuluma nababezala engathwele ikhanda njengoba ubuhle enza nje. Hawu. Wazi ngithwele. Cha emlaleli ukukhona lento ngokwesintu intombi esuke iqome khona ibisuke ingaboshelwe ngaphansi bomthetho ngoba bisuke ingakalotsholwa kodwa uma imisele ukuthi indlela iyayifuna ukuthi yemendweni kuthiwa ngesizulu ifune phala engakenjela khona bekithatha ihlamvu nje ilibeke lapha ekhanda ama headset ngiyabona ahlezi kubuhle ekhanda shikuthi awuphawo lokuthi indlela uyayibona ebheke ngasemagcekeni akade. Right nangomunye umlaleli uthi ngibingelele studio ngicela ukubuza isiko yini ukuthi uma uyiwele and seladlule emhlabeni elinyiwele lakho so mase ngiganwa kumele ngithathe isithembu ngithathele newele lami umfazi kuyisiko yini ngicela ungicacisele babDembe. Cha akulona isiko uma amawele sekufika isigabeni sokuthi aseyathomba kwenziwa umsebenzi wokuhlukanisa okwahlukanisa obuwele ukuze lo munye maye efuna ukuyogana ehambe yogana nalo maye efuna ukuyoganwa efuna kwaphela amawele lawa ngokweqiniso ngokuzala kwawo umuntu oyedwa kodwa ngokweqiniso abantu abihlukene kufaneleke ukuthi ke ngabe kumiselwa ngendlela ehlukene manje sifaka iphandla noma masefika isigabeni sokuthomba senziwa imbuzo kwahlukanisa obuwele nalo ehamba indlela yakhe nalo ehamba indlela yakhe. Right sisasa nje umlaleli la eincingweni izilomzana sawubona. Sawubona Buhle wama1000. Yes mfana setho. Sawubona baba uTembe wangaka Solomon eGlip laphila baba uTembe. Ngiyabonga baba hawu ungazi kanjani baba ngathi mangihamba indlela zami kanti wena la emva kwa. Yebo baba siyaphila impela baba awukhona umuzi wakithi lapha eNanda Clip. Baba uTembe ngeke uzongiqeda baba uTembe inanda ngihamba yonke uSolomon ubona njengesikwa. Oh wait yes. Baba ubuza baba la ezumthethandaba. Baba uTembe isithembu cela ubuza baba into esemthethweni noma cha into esakhula ikhona vele nje mangithi baba Madlala Judeni mhlawumbe isithembu into ekhona cha noma cha into esemthethweni dene umuntu mangamele abe nawo mangabe ethanda cela ukubuza baba before ngiqhubeke. Ngiyabonga kakhulu baba. Bekuye kuthiwa ngokwesizulu uma uthatha umfazi oqala lo umfazi wethongo okusho ukuthi izinga lokuhlonipheka kwakhe lifanele libe seqophelweni eliphezulu awukwazi ukwenza noma ikanjani kuyena awukwazi ukuthi umfazi ekhaya mawufica konakele ufike usole izinto ezithize ngoba kade ngishilo ngathi mina unyoko kuwena angimene ngisho njalo ke mina Gase isithembu ke bekuyithiwe ke umbuso wendoda ukuthi uma ngabe indoda ifuna ukubusa ukuthi kwazi ukulawula izinto zayo kufanele ithathe umfazi wesibili ezokwazi ukukhuluma noma yini noma ngabe kuthiwa ine enga noma ngabe kuthiwa iyasola ngendlela lokuphala kepsa easy ebese ikhuluma nomfazi omncane bese yahamba ke yobekela umama ukuthi hey umama umbaba ube nokusola la ngoba ngeke umqondo umfazi omdala ngoba owedlozi uNongqovu igama lakhe.
Okay babuTembe ngiyakuzwa cha babami lo muzi ngobuza kahle babuTembe ukuthi ngizwe ubuhle ebhodla umlilo umkhulu ngesthembu neqophi ngabonda uyayimatcha leki sibhekene naye but umnqemuzi babuTembe wamulanga babuTembe lo omncane osuke efika kulomdala akuyibeke nibabe impilo yakhe engcupheni yalo osuke efika kulomdala esebona ukuthi ngibobaba umthethanda bese khetha mhlambe nangu ulokhuzana ubuhle ovavelo ubuhle uzongibangisa ngoba babuTembe sikhulume baba nje iqiniso baba nje effect injalo iningi babuTembe labantu abangena esithenjini bangena kubantu amadoda afutha noma acebileyo yena babuTembe nje mina bavume obuhle olokhoza lo mantule banibana bobathaye nami ngomuntu wazana iningi babuTembe nje labantu besifazana abavumisembo basoba bevuma ngoba lo muntu sisa emikahle so babona umbuzo wokugcina uthi kulo babuTembe usuke ezoba umagojana ingabe bampilo yakhe isuke baba isese ayikho baba engcupheni kulo ozokhona ngoba ushumdele kaBuTembe mina kunomunye umuntu engimazi ngababuTembe wangala emzinyatha owagcina ngokudlula emhlabeni esekhulelwe ingane yomfana ngoba ingane ngathi yagcina baba ilokhosile ingane yagcina iphumile iphila but ingane le uma ithekho ngokwezulu ngathi kuthiwa kunezinto azeqa ezinye wazidla ugcina baba evukele unyawo waseba futhi nebhande yaze lahlangana baba la elahlana khona kwasephuma umphefumulo lithiwa ukuthi baba ngengcono ngibuze kuwena ukuthi ne impilo yalwesibili baba ayikho engcupheni kulo suke ekhona omdala ezobona ukuthi nje bakufika lo usho ukuthi uzongibangisa so baba impilo yalo baba isuke ikuphi ngoba lo baba ngokwami ukubuka usuke bukujene ufika nje kukabuhle ovazivele uzongibangisa ngoba nakumsandaba esandameni so baba sesizwele phela baba lo sifika baba ayikho mhlambe engcupheni ngiyabonga babuTembe Sizala mfana siyabonga kuya ngokuthi uganwe kanjani yabona nje indodana yami nje abami nezoshada nobuhle ngeke ngiyivume lethatha isithembu ngoba yazi lutho ngesithembu yabo bese ngikucacile ke ukuthi ke isithembu siqalwa lapha na kulokho okuthiwa yivumelwano engakacacwa iwona mshado lo ngaphambi kwalokho ngakubalula futhi mina ukuthi lezi inkinga zokuganana ezitholakala umakoti sezinto ethize igcikeni azenzeki isithijini kuphela kodwa zenziwa nje ugana umfazi yedwa umfazi evele ephenduka umthakade egcikeni ekhaya efuna ukudlisa indoda efuna engahloniphi enze nje izinto omunye eqome khona lapha egcikeni eyedwa lento akufanele ke siyisise bese sithi ke abantu besifazane noma sisola abantu besifazane bodwa kulokho sithi iphutha likubona kufanele lathi sikubheke ukuthi konje uganwe kanjani uma ngabe uzothatha isigaba sokuganwa kwenziwa isiko lomchambuzo la umfana ekhuliswa khona kutshelwe ithoko ukuthi akathathe umfazi ozoba umfazi lapha ekhaya uyacelelwa uma uqhamuka usoganwa liyamangala lalitho ukuthi isigaba esithize noma thina sazisiwe yini ukuthi usezongena isigaba ukuze phela umfana mayahamba eyofuna umfazi wenze njani na sihambe nathi banikazi bakhe siyomfunisa ilento engangayichaza ngaphambili ngathi masenza isiko kufanele ukuthi kube yisiko elihamba phambili meaning ukuthi isiko lihambisana nokuthi amathongo iwona afuna kakhulume bethina silandele ngemuva hayi ukuthi thina sihambe phambili ebese isiko lona lilandele ngemuva. Right sobheka nje abanye abathe babhala uthi molweni tatu Ntembe kunye nobuhle ngicela nje ukubuza kuba xa abazali bethu sebashona notata omkhulu sewashona sisele nomakhulu ngoku so utata wakha umzi wakhe eduze kwakubo ngamazi nje yaphelele sinekhaya and nekhaya elikhulu so kubaba ke singabafana bathathu namantombazane amabili eza emva kwethu bafanele uyedwa osenonkosikazi ngulo wesithathu benicela ukubuza ukuba ngokwesikompilo ngomuphi okumele ayovusa ikhaya elikhulu nekumele asale vusa umuzi katata enozophuma ayokwakha owakhe umuzi kulabafana abathathu. Ngiyabonga kakhulu. Kumsebenzi wenkosana ukwenza isiqinisekiso sokuthi ikhaya alipheli. Uma ngabe inkosana mhlambe kunezinto eqinwe izona ezokwenza ukuthi mhlambe ingakwazi ukuthi igcine ikhaya elikhulu liphila kukhona lo esithi esimbiza ngokuthi
uyisekela lenkosana esithi uthunjana inkosana ibe isithuma uthunjana ukuthi mfowethu ngikunika umsebenzi ukuthi ubheke ikhaya uma ngabe kuukuthi inkosana ibe umquba waphinda futhi uthunjana umquba kumsebenzi walaba abaphakathi ukuthi belekelele begqibe ihlazo lakubo. Ngenxa yesikhathi babDembe ngiyabona nje sinomzuzu owodwa ngaphambi sesiye kuma headlines mhlambe nje babDembe ngashiyela inamba yakhe ebese nje siyagoqa. Ngiyabonga kakhulu. Inombolo yami ithi 082 597 6669 0633 no9 siphinde 082 597 6669 0633 no9 siyabonga kakhulu babDembe. Ngiyabonga kakhulu magatsheni ngibonga kakhulu balaleli. Alright umsakazo wakhe zilomzansi 98.0 FM sesifike nje emaphethelweni ohlelo. Sibonga kakhulu kubabDembe na kanjani ngolwesithathu zayo same time same place ungaphatheki gabe ema ukuthi awukwazanga ukuthi umbuzo wakho ke uphendule